Sanibonani la kuwantshuphakama, nibingelelo sifundo. Abaculi baMaskandi babonga abahleli bomcimbi kanye nabalandeli babo. Siyacela nje siyiwantshuphakama ukuthi ni-like, ni-comment, ni-subscribe. Isicelo sethu nje siyiwantshuphakama. Esiniphathele khona-ke bukeli bethu. Sithanda nje ukubongela uGatsheni kanye noDumakahle ngokuthenga iy'moto zokuthi befinyelele emcimbini lapho bazobe bedingeka khona. Babonge-ke abahleli bomcimbi, kakhulukazi nabalandeli abenza ukuthi befinyelele kuleyo mcimbi abasuke bemenywe kuyo. Yingakho-ke begcine bethola lezi y'moto abayithengile ukuze bezofinyelela kule mcimbi abasuke bemenywe kuyo. Babonge-ke nabahleli bomcimbi kanye nabaphathi babo ngokuthi bebaseke bephinde bekholelwe kubo ekutheni banalo ikhono lokucula. UGatsheni-ke ubesebonga kakhulu-ke umphathi wakhe ukuthi wakholelwa kuye ukuze akhone ukucula. Kwakungekho muntu owayengamthatha kodwa umphathi wakhe uyena nje wokuqala owakholelwa kuye ukuthi engawenza lo mculo. Ngiyacela nje bukeli wethu ukuthi ushiye uvo lwakho ngaphansi comment section, ungakhohlwa uku-like noku-subscribe. Ngiyabonga.